kwalahleka impahla zakho, wathi uma uyohlola wathi umuntu zithathwa isilwane, kwaze kwalahleka ngisho lezo yikhunzile. Ziyalahleka impahla. Kunempahla yakho awuyithanda kodwa ayisekho namhlanje, and waxola futhi. Ezinye ziyalahleka, ezinye ziyaguga. Kufike ezinye uyithande nazo, mabulala umuntu mase kuthiwa uyayona leyo mpahla yakho, kodwa nayo kufika isikhathi kuphele ngayo. Zifike nezinye kanjalo kanjalo, impilo iyaqhubeka nje. Swakhohlwa nokukhohlwa ukuthi yiphi leyo mpahla wawuyithanda, usuthanda enye manje. Ngokunjalo nabantu, kunabantu ekudinga ukuthi ubayeke behambe, ngisho kuthiwa ubakhonze kakhulu. Uma ngabe kukuthi obekumhlanganisile sekuphelile, let them go, don't be a hoarder. Ngoba abanye vele kufanele ukuthi bahambe, bazofika futhi abanye ozobakhonza. Impilo iyaqhubeka, it's for i-experience. You can't capture the experience. Life is too fast. It's moving very fast at the speed of light ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha. Uthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona, futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Abanye basishiye emhlabeni esasibathanda, sasibakhonzile, sasithi impumelelo yethu soyicelebrate nabo, kodwa basekho. Sasitshe sikoshaya lesikhathi bekhona, basekho. Kufika abanye basithande, basikhonze, baphinde bahambe futhi, phinde usale futhi. You have to let them go. Life is for you to experience it, not to hold on. We are not a camera. You can't capture the moment. Experience and pass. Zalwa nabanye, sikhula nabanye, siyofa nabanye. That's how is it. Kunamhlanje awazi ukuthi impilo yokuthatha ikulahle kuphi. Nalapho uyofika ufica abantu. Ungacabanga ukuthi abantu onabo manje ibona bodwa emhlabeni, bona babalekile kakhulu. Nabo futhi bayokhohlwa uwena at some point mangabe okunihlanganisile sekuphelile. Learn to let things go.